Posterizer. Sanibona igama le-movie yethi 1408 yango-2007 la esiqala khona ngoMike Anson owayenza umsebenzi wokuba i-ghostwriter. Umsebenzi wakhe kwakungena kulezi zindlu namahhotela ekuthiwa ziney'poki. Ngakuzona zonke iy'ndawo abantu abasuke besaba ukuya khona yena wayeya. Ubuvalo nokusaba uMike into ayingenayo. uMike into wayekholwa ngokuyibona ngamehlo. Wayekujabulela ukuvakashela ley'ndawo ey'satshwayo. Akubonile bese kubhala ebhukwini lakhe. Unazo iy'ncwadi asayibhala ey'sabekayo ey'ntathu ezadayiswa kakhulu kuma-publishers emva kokuvakashela izindlu eziwu-10 ey'ney'poki ney'ndawo eziwu-10 zasemathuneni ebusuku. Zonke iy'ncwadi zaduma kakhulu. Maningi amahhotela ayembiza uMike bemazisa ukuthi babuye basola ukuthi sekuney'poki. Babesuke befuna ukufaka amahhotela abo emabhukini kaMike adumile, kodwa uMike wayethi uma engatholi lutho acatshulwa ukuthi bamqambele amanga ngoba befuna kuduma amahhotela abo. uMike wayethi uma engasebenzi edrayive ahambe ebhisha osefa ngoba isurfing wayeyithanda. Wathi esa-enjoya nge-surfboard yakhe wabona kundiza ibhanoyi ne-advert ye-insurance company wama wayifunda. Likuzovele kuqhamuka igagasi elikhulu enganakile lamboza lamshonisa phansi wacwila emanzini. Ngalelo gagasi uMike lizomkhiphela ngaphandle esihlabathini waquleka. Wagijima indoda eyayithi izomsiza kanti uzophaphama lapha ekuqulekeni uMike. Wavuka kusasa uMike wayemsebenzini kanti uzodlulela e-post office. Wathatha iy'ncwadi zakhe eposini wahlala phansi waphuza ikhofi wayifunda. Ey'ningi zaziyama-advertisement. Wabona enye ne-advertisement yase-Dolphin Hotel kodwa yayinesixwayiso sokuthi ungangeni e-room 1408. uMike wayazi ukuthi uma kunaleso sixwayiso kusho ukuthi kunespoki. Wathi uzoya khona e-Dolphin Hotel e-room 1408. Walifonela lelo hotela uMike ecela ukufakwa lapha e-room 1408. I-reception wamnqabela ukuthi angene lapho bamtshela ukuthi bangamubhukhela elinye i-room kodwa not e-1408. Wenza i-research kuma-newspaper amadala about i-room 1408 nakuyila athola khona ukuthi kudala ngo-1938 umnikazi we-factory wayibulalela khona e-room 1408 ethi akubanga uyena kuphela, abantu abangaphezu kuka-20 abanye babeyilengisela khona, abanye begxuma beyophahlazeka phansi. uMike ngokubona ukuthi bamnqabele ehhotela wacela i-publisher yakhe ukuthi imlekelele ukuthi abhukhelwe le room 1408. uSam watshela uMike ukuthi uma ngabe ihhotela limnqabela angabathathela iy'nyathelo zabamili ey'zobaphoqelela ukuthi bamvumele ukuthi agcine engenile lapha e-room 1408. Wathi uSam kodwa njengoba lidume ngokuthi abantu ababuyi lapho bafayela khona, kunganjani maqala atshela umndeni wakhe noma esashiya unkosikazi wakhe uLily emva kokushona kwengane yabo uKate, nokwathi ubaba kaMike mayemncenga ukuthi abalungise izinto noLily. uMike waduba kwayena ubaba wakhe kanjalo wafocus emsebenzini wakhe wokubhala ngey'poki. Ngokosizo lommeli wakhe uMike wagcine kwazile ukubhukhelwa leyo room 1408 ngoba simbona esefika khona eDolphin Hotel etshela i-receptionist ukuthi ubhukhelwe ukuze e-room 1408 for namhlanje ebusuku. I-receptionist yatshela uMike ukuthi akalinde. Yabiza imanager yehhotela uGerard Owen. Imanager yabizela uMike e-ofisini layo. Mayefika e-ofisini yamnika ibhodlela lotshwala elibizayo. Yamtshela ukuthi leli bhodlela lika-$800 ngingakunikeza lona uma ungachuza enye room ngaphandle ka-1408 ngoba ngisabela impilo yakho uzophuma ungaphili lapha. Wathi uMike ngiyasibona isipho sakho siyabiza kodwa ibhodlela lakho ngeke lingivimbe ukuthi ngiye e-room 1408. u-Owen watshela uMike ukuthi baningi abantu abashonela kulela hotela, umuntu akuqedi ngisho i-hour esaphila. Wathi u-Owen angikwazi ukuvumela umphefumulo womunye umuntu ozophumela kuleya hotel room 1408. Wathi uMike mina sengibe kumahhotela asatshwayo so lento oyikhulumayo ayingithusi nakancane. u-Owen wathi ngiyazi ukuthi uzwe emaphepheni kuthiwa kwashona abantu abawu-22. wathi kodwa labo bantu abantu ababe-reportiwe ngokufa kwabo. Wathi eqinisweni sekwashona abantu abawu-56 e-room 1408 befa ngey'ndlela ey'ngajwayelekile ey'sabekayo ey'hlukene. Wakhombisa uMike ifayile eliney'thombe ezobufakazi balokho. Ngenkathi ethi umuntu wokuqala washona ngo-1912 kuleya room. Igama lakhe uKevin wayedayisa imishini yokuthunga ethi naye wayefe ngendlela engajwayelekile ngoba wayeqale wayithunga ngayo inalithi yokuthunga waphinde wayinquma yena uqoqoqo. Ethi omunye wesifazane wangena ngekhala esobheni ayeliphuza. Ethi lezo zinto bazeziswa umoya omubi okuyi-hotel room yase-1408. Wathi Owen leyo fayile oyiphethe imayelana nakho konke ukufa kwabantu e-room 1408. Ngiyakucela Mike uyiyeke lento oyicabangayo kwe-1408. Ungakubuza noma yini emayelana ne-1408 ngizokuphendula. uMike wathi Owen akamthelele lobutshwala obubizayo kade em-offerisha bona wamthelele eglasini. uMike waphuza iglasi uthe eseqedile wathi loya nomthetho kungivumelile nginika ukhiya wase-room 1408. u-Owen ekugcineni wamnikeza uMike ukhiya wase-1408. uMike wangena kwi-elevator beno-Owen esenyukela kwi-floor yesi-14 la i-room ikhona. Wathi uMike ku-Owen kusho ukuthi uma kungangeni umuntu kuleyo room isiyavalwa iminyaka, kusho ukuthi izinto ey'phakathi nemibhede kungcolile kugcwele idust. u-Owen wathi abasebenzi bala ihhotela bayiklina kanye ngenyanga leyo ndlu. Ethi nakhona basuke beklina begadiwe kuvuleyo neminyango. Ethi futhi lapha sikaze sewuqeda u-10 minutes phakathi. Ethi kodwa
even noma kunjalo omunye wayeklina wakhiyeleka ebathroom umnyango uyivalekele. Ethi lapho esathi sizama khona ukumsiza samfica esekhishwe amehlo amabili ngesikere ehleka kunokuthi akhali. Wathi uMike manje uzama ukungitshela ukuthi kunespoke noma usathana kuleya ndlu. Wathi Owen cha akho sathana akho spoke kodwa yindlu yona qobo lwayo ewusathane futhi ephokayo. Sebefike kwi-14th floor wathi uyaphuma uMike. Owen wathi ngikukhuza okugcina Mike musuku we-1408. Mike wahleka wathi ngizokubona kusasa ekuseni Mr Owen. Wasuka uMike wahamba waye-1408 Owen engaphumanga ku-elevator sebuyele emuva. Ngenkathi uMike esafunda lelo file ngezinto ezenzeka kuleya room lwalukhona kancane uvalo lwalumshayi. Khona lapho wabona omunye wesifazane engena nengane eroom 1410 okwakuyindlu emakhelwane ne-1408. Wafika uvula umnyango wase-1408 wangena endlini eyayimnyama wa-on amalayithi. Wachazwa ukuthi indlu iclean phakathi futhi inhle. Wangena uMike umnyango wayivalekela angaba nandaba wathatha ithishu wasula umjuluko waqala umsebenzi wakhe nge-tape recorder. Nokuyinto ayiyenza njengomsebenzi wakhe mayefike ey'ndaweni ey'nomoya ababi. Wayekhuluma ku-tape recorder ethi imanager izamile ukungisabisa kodwa lelo hotela yindlu nje ejwayelekile. Kunanebhayibheli edroweni, kunanefriji elinama-drinks namawayini nezinto ezimnandi. Ethi kodwa i-thermostat ye-temperature ibekwe ku-high okwenza ukuthi kushise kakhulu la endlini. Kunano-wardrobe obuke usomdala. Ethi angiyiboni into engajwayelekile mina la. Khona ney'thombe nje ey'jwayelekile. uMike wayehleli phezu kombhede eqhubeka nokuyirekhoda ngesikhathi ephuza. Wavula iwindo wabuka ngaphandle ekhuluma nge-view ethi ayimchazi ngoba ngaphambi kwakhona kunamabhilidi ne-traffic ebangumsindo. uMike wethuswa irediyo yavele yayidlalela ingoma. Mawuthi yabhekeleyo irediyo enewashi eseduze kombhede. Phezu komklamelo wabona sekukhona ochocolate ababili. uMike wethuswa ukuthi uke wangena wazohlala phezu kwawo lo mbhede kungekho chocolate la. uMike wacabanga ukuthi njengoba u-Owen kade emsabisa kanje ubeyicashisa omunye wabasebenzi for ukuthi athuse uMike ngokubeka labo chocolate phezu kombhede. Waqala lapho wabheka indlu yonke ebhequlule efuna lo muntu evula yonke eminyango. Wangena ebathroom wethuswa ukuthi i-toilet paper ayishiyile engade esula ngayo umjuluko yayisigoqwe kahle ingasalenge njengoba deyishiyile. Ethuswa ukuthi uhambe waye ewindini kuphela. Umuntu angangena kanjani afike agoqe i-toilet paper ashiye uchocolate phezu kombhede aphinde abaleke anyamalale ngokushesha kunje. Waqhubeka uMike wabheka lo muntu kodwa engathuli umuntu. Wabona isithunzi esidlulayo kwi-ceiling ventilation. uMike wamemeza wathi iprank yakhe ayisebenzi la kumina Slim. Kodwa indlu yashisa kakhulu uMike waze wafonela kwi-reception. Wathi ngakakhuluma bambuza e-reception ukuthi Mr Mike Anderson kungcono ngoba ubutsheliwe ekuqaleni angithi usufuna ukuhamba lapho. Wacasuka uMike wathi uba uthi ngiyahamba mina ngifonele elithini ngilethele u-engineer uzolungisa le thermostat. A-reception bamtshela ukuthi bazomlethela i-engineer. Wahlala phansi uMike. uMike wayesesola ukuthi kukhona indawo yokucasha la kukhona khona umuntu obekuthunyelwa ukuthi azomthusa la endlini. uMike wacisha amalayithi endlu wakhanyisa i-ultraviolet light yakhe. Mayesekhanyisa nge-UV light indlu yayibukeka iclean kodwa kwasekubonakala amachaphazela egazi nge-UV light. Ayibona lokhu uMike wacabanga ukuthi baqinisile mabethi baningi abantu abafela la. Wabuyela ekukhanyiseni amalayithi akhe wabuya wazohlala kusofa waqhubeka nokurekhoda kwi-tape recorder yakhe. Wethuswa ukuzwa inokho emnyango kodwa wayinika isibindi sokuthi akavule. Mayilunguza wayebona indoda yomuntu omnyama emile ngaphandle. Kwaku-engineer wayezolungisa i-thermostat. uMike wayezama kaningi ukuvulela u-engineer kodwa umnyango ungasavuleki usustakile. Wawudonsa ngamandla akhe yonke wacishe wayowela phansi uMike. U-engineer wabuza kuMike ukuthi i-thermostat ibanda kakhulu noma ishisa kakhulu. uMike wabuza ku-engineer ukuthi awungeni ngani wena ngaphakathi uzoyibonela. U-engineer wathi ngeke azakwazi ukungena ngaphakathi uzomtshelela ngaphandle ukuthi enze njani. uMike wenza zonke izinto ayey'tshelwa u-engineer ukuthi enze njani. Nokwathi ekugcineni yagcina ilungisekile i-thermostat. Nokwathi lapho ethi uyaphenduka uMike for ukumbonga u-engineer wayethola ukuthi usehambe kudala. uMike wabuyela ngaphakathi wathatha ibhodlela aliphiwe imanager. Uthe esahleli phezu kombhede ephuza yaphinde yakhala kakhulu iredio wethuka. uMike wacasuka esethi uthi uyayivala iredio yavele yayishintsha yona isiteshi nesikhathi iqala i-countdown ka-1 hour. uMike wayesethukile lapho esecabanga nezinto ade ey'shiwo Owen ukuthi akekho umuntu okwazi ukuhlala la e-room 1408 isikhathi esingaphezu kwe-hour. Kodwa wayebuye acabanga ukuthi u-Owen ubemprank. Kodwa wazizwa engathi amadlebe akhe asevalekile ngoba wavela ngewindo efuna ukuzwa umsindo we-traffic. Kodwa lapho kwasekuthulekile sekuthe nya. Esethi uyasuka ewindini uMike kanti lizovalela isandla sakhe. Wakukhaliswa iy'nhlungu uMike ngesikhathi eseye-bathroom. Wavulela amanzi abandayo esethi ugeza igazi. Wayishintsha umpompi wakhipha amanzi ashisayo emshisa isandla. Esey'nhlungwini uMike wazama ukuvala impompi engasavaleki kodwa wagcina ekwazile ukuwuvala ngokuphusha ngonyawo. Wahamba waya-bathroom warola isandla sakhe esilimele ngeduku le-handkerchief. Iredio yayikade ithulile yaphinde yaqala phansi yadlala leyo ngoma. Wacasuka uMike wayodonsa intambo yeplug kugesi kodwa i-countdown yesikhathi ayimanga. Khona lapho kwakhala ifoni yasendlini ngenkathi esethi uyayiphendula uMike. I-receptionist yamtshela ukuthi bayaxolisa ngokumbambezele isandwich ali-odile elizothatha omunye 10 minutes. uMike wathuswa ukuthi yena akaza ode sandwich. Watshela i-receptionist ukuthi okay sengikhathelile amagemeni ngifuna ukuphuma la endlini kodwa hhayi ngoba ngihamba but ngoba sengilimele esandleni ngibhukheleni i-taxi cab khona ngizokwazi ukuya esibhedlela. I-receptionist yakuziba wakushiwo uMike yakhuluma nomunye umuntu oseceleni kwayo. Wadinwa wayithuka uMike wavala ifoni. Indlela esecasuke ngayo engasafuni nokuhlala
ukuhlala kuleli hotela ngesikhathi sethi uyophuma ngomnyango. Kodwa la esethi uyawuvula umnyango usuphinde wajema futhi. Wazama ukuwuvula wazoyitshela ukuthi mhlawumbe ukhiye, wazofaka ukhiye. Nokwathi uma uphendula ukhiye wavela wanqamukela phakathi. uMike wazogcina sefaka ummese embobeni kakhiye. Ethi uyagqekeza kanti uzothi udonsa ihandle vele kunqamuke kwayona. uMike wagcina sememeza sewubhakaza umnyango ushaye. Ememeza kodwa kuzokala ukuthi ivoice yakhe ayiphumeli ngaphandle. Nokwathi lapho ethi ulubuza ngaphandle kanti uzobona ihlo lakhe libuka yena. Wethuka kakhulu uMike wabaleka ngasemnyango eseya ngasewindini. Walunguza ngewindi ngesikhathi ememeza ecela usizo. Nokwathi uma ebona ibuilding engaphesheya eqondene naye wabona enye indoda eyayihleli iqondene newindi. Wayimemeza ecela usizo uMike. Ngenhlanhla yambona leyo ndoda uMike yasukuma isiza ngasewindini. uMike wayeshayela isayini ukuthi ayifonele amaphoyisa. Kodwa esikhundleni sokuthi yenze njalo leyo ndoda yavele yamlingisela yenza njengobenza. Yonke into eyayisenziwa uMike leyo ndoda yayiyenza kanye naye njengoba usuke yenzeka esithunzini noma esibukweni. uMike ngokungaboni kahle ebusweni leyo ndoda ngokuthi yayimlingisela naye wathatha ilight wazikhanyisa ebusweni nayo ngenkathi iyikhanyisa. uMike wethuka uma esebona ubuso bale ndoda kukhanyiswa ilight wabona ukuthi ubuso bakhe uMike exactly njengoba usuke uyibuka esibukweni. Kodwa kwaqhamuka enye indoda emva kwalo Mike oyiphotocopy yamshaya ngesanda ekhanda. Wethuka uMike wabheka emva kwakhe wabona same ndoda isimhlasela ngesanda. Ngathi ithi yamshaya uMike wadaka wazovaleleka ekhoneni esecimezile ethi yamshaya kanti uzothi lapho esevula amehlo wabona ingasekho le ndoda. uMike asathukile wathatha ilight waya ngasewindini waliphonsa phansi for ukuthi akhombise umuntu ngesayini ukuthi udinga usizo. Kodwa akholanga uMike ngesikhathi ilight liphelele emoyeni lingakafiki phansi. uMike wazocabanga ukuthi lezi zinto ayibonayo mhlawumbe ngoba edakwele libhodlela lika Owen amnikeze lona noma kungenzeka ukuthi labo chocolate ade bephezu komqamelo agcine badlile. Nokuyilapho uMike akholelwa khona ukuthi phakathi kwaleli wayini nalabo chocolate kukhona idrug abalifakile. uMike wahlala phansi ethi uzama ukubuyisa umqondo wezwe ivoice yengane yentombazane imtshela ukuthi baba ngiyakubona. uMike wasangana kakhulu ngoba wayeza ukuthi ivoice yengane yakhe yashona uKatie. uMike wahamba waya living room la iqhamuka ngakhona ivoice kodwa angabona umuntu. Emva kwalokho ivoice kaKatie yayisizwakala amasayidi wonke alendlu. uMike wazama ukukhokha umoya for ukuthi acabange ukuthi lento ayizwayo noma iyaphupha noma yenzeka ngempela. Khona lapho wathuzwa ukubona enye indoda ilandelwa omunye umuntu wesifazane beyophuma ngewindi beyiphonsa ebuilding. Ngesikhathi bephuma ngokulandelana wezwa sengathi living room kunomsindo wento ecrackhayo. Ngesikhathi esehambe ethi uyobheka wafica ukuthi iwall icrackile kodwa kulowo mhlayeko wendlu uphuma igazi lihlaya ingathi umuntu olimele. uMike lapha ayibona khona ukuthi ngeke kulele uyaphupha ngoba izinto ezenzeka kanje azenzeki empilweni yangempela zenzeka ephusheni kuphela. uMike wayitshela ukuthi ngoba ngiyaphupha ngingenza noma yini ngeke ngize ngife. Nokuyilapho uMike aphuma khona ngewindi sethi uzohamba azophumela ewindini leroom lakamakhelwane amtshela ukuthi ucela amvulele. Waqala wabuka imap yebhilidi uMike wabona ukuthi indlu umakhelwane ayikho kude nala. Waphuma ngempela ngewindi ngesikhathi ebambelele ehamba ngokucophelela for ukuthi azofika ewindini lakamakhelwane 1410. Ngokuthi kwimap wayibonile ukuthi uzonyathela amagqatha amangaki ukuze afike ewindini lakamakhelwane. Wathi sewabalile amanyathelo akhe uMike wethuswa ukubona ukuthi awekho amawindi endlini zakamakhelwane. Wathuswa ukuthi ibhilidi selikhombisa ukuthi indlu kuphele namawindi i1408 lapho uma khona. Wathi sethi ubuyele emuva washibilika wacishe wawela phansi kodwa wabuyisela kahle unyawo lwakhe wazama ukuyiqinisa for ukuthi abuyele 1408. Wancenga uMike ngesikhathi esezama ukubuyela emuva kodwa wathi sezoqondana newindi wayibona sehlaselwa omunye umuntu wesifazane ngamazi. uMike washibilika wacishe waphinde wayowela phansi futhi wabhalansa kodwa ebambelele. Khona lapho lo muntu wesifazane wavela uphuma ngewindi naye seyoyisakaza phansi. uMike wathi mayingena nje ngaphakathi iwindi lavaleka fast. Nokuyilapho abona khona uMike ukuthi akulona iphupho lento yenzeka ngempela ngoba kufanele ngabe usephapheni. Nokwathi lapho uMike esethi uyayibuka futhi imap yebhilidi wathola ukuthi wonke amaroom asenyamalele kusele iroom yakhe 1408 kuphela. Nokwathi lapho ethi uyayiqala zindlu wabona nasemawindini ngathi sekwakhiwa ngey'dini. Wasuka lapho wagijima esesikhwameni sakhe yokhipha ifoni yakhe kanti uzothi uyayikhipha esikhwameni wathola ukuthi ayina network. Wavula ilaptop yakhe wathola ukuthi ngenhlanhla i-internet ye-laptop i-connected. Wafonela uLili unkosikazi wakhe nge-video call. Ngenhlanhla waphendula uLili kodwa wayesagxeka uMike ngokumshiya kanjalo. uMike waxolisa kuLili kodwa wamcela ukuthi ucela amsize. Ethi Lili ngiyacela ngicela ungifonelele amaphoyisa watshela ukuthi ivaleleke ehotela ekuthiwa iDolphin Hotel eroom 1408. uLili wavela wacasulwa ukuthi uMike kanti akekho naseLos Angeles la ahlala khona la eNew York kodwa ukwaze uqala ehotela akadlulanga ngisho ukuzombona. Wakhalifa alarm yomlilo ngesikhathi kuvuleka isprinkler samanzi okucisha umlilo. Amanzi esprinkler afafazeka kakhulu amanzisa yonke into eyayikhona. Lokho kwathela ngisho ilaptop yacisha same time. uMike wayesecasukile washaya isprinkler ngokhuna avaleka amanzi ukuphuma. Eduze kwesprinkler uMike wabona iventilation. uMike wafikelwa umcabango ukuthi kungaba ngcono uma engaphuma ngeventilator ngesikhathi eseliqaqa. Wayiqaqa ikro ngommese wakhe wahamba sehamba ngeventilator. Ngenkathi ehamba uMike wayibuka phansi ngesikhathi eseqondane neventi yakamakhelwane wabona umuntu wesifazane wayephethe ingane. uMike wamemeza lo mama wengane ecela usizo kodwa wethuswa ukuthi wathi mayibuka phezulu lo muntu wesifazane uMike
uMike wethuswa ukuthi unkosikazi wakhe lo uLily wayephethe ingane yabo eseyashona uKatie esemncane. Wethuka kakhulu uMike wahamba esegijima eshesha wabuye waqondana nenye i-ventilation grill. Mayethi ubuka phansi wabuye wabona into eyayenzeka phakathi kwakhe nobaba wakhe bephikisana bexabanela ukuthi ubaba wakhe akabuyelane noLily. Zonke lezi zinto ayeyibuka uMike zamkhumbuza wonke amaphutha akhe ukuthi eminyakeni edlule uMike wayehlala kahle nonkosikazi wakhe uLily nendodakazi yabo uKatie, nabagcina betholile ukuthi ingane yabo inesifo esasizomenza angaphili isikhathi eside. Nokulezo indaba ezibuhlungu zazithi uKatie uzohlala iy'nsuku ngeke ayiqede inyanga. Nokuyilapho uLily wayesejwayele ukufundisa indodakazi yakhe ngeBhayibheli nangokholo. Ekuthiwa uLily wayetshela ingane yakhe uKatie ukuthi wonke umuntu mangabe sefile uye ezulwini etshela ingane yakhe ukuthi nayo one day iyoya khona ihlangane noNkulunkulu ibe nenjabulo engunaphakade. Nokuthiwa lezo indaba zazimcasula kakhulu uMike ekhuza uKatie ukuthi akahlukane nokugxisha ingane umqondo weBhayibheli. Ethi kunalokho ingane angayilahleleli, ayayinikeza ithemba lokuthi iy'tshele ukuthi isazophila. Ethi ingane mayinalelo themba izolwisana nalokugula okuyiphethe. Siyathola ukuthi indodakazi yabo uKatie yagcina ishonile, kodwa uMike kuthiwa njalo wayehlezi egxekana noLily unkosikazi wakhe ngokushona kwendodakazi yabo uKatie. Kuthiwa uMike wayetshela uLily ukuthi kwakufanele ngabe ingane wayinikeza ithemba lokuthi izophila, kufanele ngabe iyaphila. Kunalokho wayetshela ngeBhayibheli noNkulunkulu ingakho yashona. Siphinde sivezwele ukuthi uMike base bephikisana nobaba wakhe. Ubaba kaMike etshela uMike ukuthi wayewrong ukuthi agxeke uLily. uLily akahlangene nokushona kwengane. Nokuyilapho uMike kuthiwa wavele washiya kanjalo ubaba wakhe noLily eNew York wavele wahamba wayihlalela eLos Angeles. Kuthiwa kusukela lapho uLily wayehlala ngokukhala ehlala yedwa nobaba kaMike wayesehlala ekhaya labadala. uMike wayeka ukubuka ngaleyo ventilator ngoba kwamkhumbuza zonke lezo zinto. Waqhubeka nokuzama ukubheka indawo yokuphuma kodwa yayingekho. Kodwa uMike wathi esaqhubeka kanjalo wahlangana nesidumbu somuntu ekade salala idust ney'ntambo zolwembu. Nokwakubonakala ukuthi isidumbu esesineminyaka sahlala kanje. Nokuthi uma ebukisisa ekhanyisa ngethosha uMike wabona ukuthi lo muntu emqaleni uthungiwe. Wabona nenalithi eyayibhajwe kuyena lo muntu, wacabanga lo muntu akade ngimtshela u-Owen ekuthiwa uKevin wayinquma wayethunga. Nokuthiwa kwakuyena umuntu wokuqala ukushona la eroom 1408. Kodwa uMike wethuswa ukuvuka kwaleso sidumbu. Wayethuka uMike esethi uthi uyabaleka lesi sidumbu samlandela ngesikhathi somgqavu nomlenze. uMike wayesethukile wakhahlela lesi sidumbu ekhanda lafohloka ikhanda wabaleka. Waphindela kule ventilation shaft ekade ephume ngayo wabuyela eroom 1408. Esengaphakathi uMike wayehefuzela wazama ukukhokha umoya. Esethi uthatha iwayini kula wagcwele ifriji wafica ngasekho lutho sekukhona u-Owen wayemile phakathi. uMike esathi usokubona u-Owen efrijini, u-Owen wabuza kuMike ukuthi usuyakholelwa ke manje ukuthi sikhona isipoki. Wathetha uMike wathi angikholelwa, vele bengazi ukuthi trick yakho le. Wathi u-Owen awukholelwa ey'pokeni nakuNkulunkulu, ingakho uthethisa nabantu uma bekhuluma ngenkolo neBhayibheli. Ngicabanga ukuthi benziwa yini abantu bakholelwa ey'pokeni. Wathetha uMike wathi angazi futhi anginandaba ukuthi benziwa yini bakholelwa. Wethuka uMike ebona ukuthi u-Owen akekho efrijini ubethethisa ifriji nalezi zinto ebeyisefrijini isekhona zonke. Wayivala wayibhakaza ifriji wahlala phansi wathatha leli Bhayibheli alifica endlini. Walibuka leli Bhayibheli wathi isho ukuthi bengiqamba amanga iy'poki yikhona noNkulunkulu kusho ukuthi ukhona. uMike wathi uyalivula iBhayibheli wethuswa ukuthi wonke amapheji ablank. uMike wathula wacabanga wayibona ukuthi ube wrong sonke lesikhathi, ibingekho into ebizosindisa uKatie. I-thermostat eyayisendlini yabandisa kakhulu indlu yonke kwavele wafomeka ne-ayisi. uMike wagcina sethatha ublanket wawumbatha ngesikhathi egodola eqhubeka nokuphuza ugologo sebasa amaphepha othi umlilo. Kodwa khona lapho uMike wethuswa ukuze ivoice kwi-laptop kade eyitshela ukuthi ibulawe amanzi. Kwakuyivoice kankosikazi wakhe uLily ngesikhathi uMike ecela uLily ukuthi akafonele amaphoyisa udinga usizo. uLily wathi bengiwafonelile nje amaphoyisa ngathi aweze eroom 1408 eDolphin Hotel, kodwa athi afikile lapho afica kungekho muntu. Wethuka kakhulu uMike mayezwa lokho. uLily watshela uMike ukuthi ungakhathazeki, ngizoza lapho in 15 minutes ngizokulanda. uMike wathi ubuka kulelo washo eliseredweni wathola ukuthi kuleli hour likalelekile kusele 2 minutes kuphela. uMike wavele wabona esinye isithombe sakhe escreenini se-laptop sikhuluma noLily ukuthi akeze la in 15 minutes ngaphakathi e-1408. uMike wabona ukuthi le room isifuna ukubiza uLily izombulalela la. Wazama ukumemeza etshela uLily ukuthi angezile, kodwa ifone call yabo yavele yanqamuka. Indlu yavele yaqala lapho yadilika. Wabhidlika wonke ama-blocks akhe le ndlu ngesikhathi sekuduma nezulu sekunetha nemvula kakhulu. Kwavele washintsha nezinto ey'sesithombeni zaphila zonke zanyakaza. Kanti uMike uzothi ushaya le sithombe solwandle vele aphuma amanzi esithombeni angena endlini. Avele abamaningi amanzi olwandle. uMike waze wagcina esecwile esishona phansi emanzini. Nokwathi la ethi uvula amehlo uMike waphaphama eselele esihlabathini egqoke igiya ye-surfing. Kwafika indoda izomsiza uMike yamthatha amphuthumise esibhedlela. Nokwathi la yavuka khona uMike wabona uLily ehleli
ehleli eceleni kwakhe embhedeni. uMike wayesedidekile wabuza kuLily ukuthi ngabe siseNew York. Wathi uLily cha siseLos Angeles. Wathi uLily ubuwenza isurfing olwandle, washaywa i-surfboard ekhanda waquleka. Watholwa enye indoda ebisefa nawo olwandle yaphuthumisa ngemoto yayo yakuletha la esibhedlela. uMike wayesadidekile watshela uLily ukuthi mina bengivaleleke eroom 1408 eDolphin Hotel, yila engekufonele khona. Waphika uLily wathi cha akazongifonele mina. Wadideka kakhulu uMike ngoba wathi sidischarge bahamba baye restaurant noLily. uMike wayetshela uLily ngayo yonke into eyenzekile esavaleleke eroom 1408. uLily watshela uMike ukuthi kungenzeka ukuthi ubuphupha kabi. Kodwa kwafika kwethusa uMike wabona lo muntu wesifazane obezama umu-attack eroom 1408 ogcine iphonse ngewindi. uMike wabona lo mama eseyomunye umuntu eseshintshile, wayetshela uMike ukuthi kungenzeka ukuthi imicabango. uMike wahamba eseyo-post office for ukuyo-check ukuthi ngeke alithole le postcard lase-Dolphin Hotel. Wabheka zonke iy'ncwadi kodwa angalithola le postcard. Wazama ukuqala kula newspaper amadala for ukuthola leli lidala ebeline-article yase-Dolphin Hotel. Walithola ngempela leli ebelinomnikazi we-factory kuthiwa wajumpa from iwindi lase-1408. Kodwa mayesethi uyayifunda okwesibili leyo article lithola ukuthi ayibhaliwe ukuthi washona eyiphonse eroom 1408 kodwa kuthiwa wayiphonse ebridgini. uMike wayibona le nto ukuthi bekuyiphupho elibi eyenzeke ngesikhathi esaqulekile kade limale kwi-surfing olwandle. Ethi kodwa lelo phupho belimenze wabona amaphutha akhe ayewenze kudala. Ngokushawa amahloni for ukushiya ubaba wakhe noLily wahamba eseyobavakashela for ukuyoxolisa. Kodwa noma exolisile kodwa unembeza wawusamudla njalo. Ingakho uMike decide ukubhala incwadi about yonke lento eyayikade yenzekile. Waze wayiqamba igama leyo ncwadi ukuthi 1408. Wagijima lapho ese-post office for ukuyosenda leyo ncwadi kwi-publisher yakhe uSam eNew York, etshela iclerk esebenza lapho ukuthi kufanele isende ngokushesha. Kodwa uMike wethusa ukuphenduka kwale ndoda esebenza eposini mayithola ukuthi uweta wase-Dolphin Hotel. Nokwathi mayiqalaza uMike wathola ukuthi bonke abasebenzi bala e-post office ilabo base-Dolphin Hotel. Bonke bavele bashanga ezando bebhidliza i-building yase-post office. Ngenkathi kubhidlika lezi iy'ndonga zala e-post office kwakuvele zase-Dolphin Hotel. Ikhanda likaMike lazuzula kakhulu-ke lapho. Nokwathi lapho ethi uyabheka uMike wazibona esese-room 1408. Nokuyilapho kuvela khona ukuthi izinto ey'suke zenzeka e-room 1408 akusilona iphupho, izinto ezenzeka ngempela. Nokuthi uMike ubengakaze aphume la e-room 1408. uMike wayesadidekile ukuthi yonke lento yenzeka kanjani. Lapho esadidekile uMike wabona indodakazi yakhe eseyashona uKatie. uMike wayibamba ingane yakhe wayihaga wakhala. iRed yayithule yaqala yadlala naye. Ingane kaMike yavele yaphenduka umlotha. Wacasuka uMike ejikijela zonke izinto ezaziphambi kwakhe waze wakhathala walala phansi. I-hour lalikalelwe isikhathi eradweni laphela. Konke obekushile kubhidlikile eroom 1408 kwabuyela esimeni, zonke izinto zaclean. I-hour laphinde laqala phansi labala futhi kwakhala ifoni yasendlini. uMike wayiphendula ifoni ebuza ukuthi awungibulali ngani kunokungenza lento ebuhlungu kanje. Umuntu wayekhuluma efonini wathi mawuke wangena la eroom 1408 ukhethiswa phakathi kwezinto ezimbili, ukuthi lento ekade yenzeke e-hourni elidlulile izokwenzeka njalo nge-hour noma uzokhetha indlela yokuphuma kwala e-1408. leyo ndlela yokuphuma la e-1408 iyalenga kusilingi mawungena ekamereni. Wezwa lokhu uMike wahamba esekamereni uyobheka le ndlela yokuphuma eshiwoyo. Wathola ukuthi okuyiyona ndlela yokuphuma la e-1408 ukuyilengisa ngentambo mawungafuni kwenzeke le service eyenzeka i-hour ne-hour. uMike wa-understanda lapho ukuthi kungani wonke umuntu osuke engene la e-room 1408 agcine ephethe ngokuyibulala kungabuyi umuntu ephila. Okuchaza ukuthi ubeqinisile uMr Owen ukuthi azikho iy'poki la endlini futhi awukho usathane ola endlini, kodwa yindlu qobo ephokayo futhi ewusathane. Ukuthi ikhumbuza isivakashi amaphutha aso nezono zaso. Ifoni yaphinde yakhala futhi. Ngenkathi uMike eyiphendula umuntu wayekhuluma efonini wathi bese sikhohlwe ukukutshela unkosikazi wakho uyeza la. Wathi uMike ungangenza noma yini othanda ukungenza yona kodwa ngicela unkosikazi wami ungamfaki kule nto. Ifoni wayezishisa uMike wayidedela kanti iyancibilika. Wasuka lapho wathatha ibhodlela likagoloko naleli duku lakhe le-handkerchief wenza ibhomu ngogoloko. Wakhuluma yedwa wathi benginomona impilo yami yonke ngingamcabangela omunye umuntu, kodwa ngeke ngisavumela omunye umuntu ozofika azofela kule ndlu. Wathi uMike kulungile ngizofa kodwa ngifuna ukufa nayo le ndlu ngoba ngizoyishisa ibe yamalahle. Walilayitha walijikijela lo bhodlela e-bedroom wayishisa yonke indlu yavutha. Wahamba wayohlala kusofa wabhema ugwayi. Umlilo wenza i-chaos ihhotela lonke. Unkosikazi kaMike uLily wafika wethuswa ukubona umlilo. Wabacela ukuthi abawusave umkhonyane wakhe uMike. Khona lapho e-1408 kwavele kwaqhuma. uMike washela khona lapho eshana eroom 1408. Okwathi sekusha neroom number yaflowa njengegazi. Ngokuhamba kwey'nsuku isidumbu sikaMike saseyamalahle sangcwatshwa. Wangcwatshelwa eduze kwethuna lendodakazi yakhe uKatie. Nokwathi lapho uLily esehamba emngcwabeni wahlangana nemanager yasehhotela u-Owen ethi siyaxolisa ngokushonelwa kwakho umkhonyane wakho uMike, kodwa ngokuthi aqede iroom 1408 usisizile sonke. Ethi ngoba akasekho omunye umuntu ophinda afele kuleya ndlu. Wanika uLily elinye ibhokisi ethi liphethe izinto zikaMike. uLily watshela u-Owen ukuthi akafune ibhokisi lawo. Suka lapho ehamba nepublisher kaMike. u-Owen wahamba nalelo bhokisi eseyemotweni yakhe wafika walivula wafica itape recorder kaMike phakathi. Nokwathi lapho edlala wezwa ivoice yengane kaMike
kaMike uKatie. Wathi ubuka i-rearview mirror wabona kunentombazana encane emva kwemoto. Wethuka mayethi ubona eback seat ubona uMike oshile, kanti uzothi uphendula ikhanda akangabona lutho. Wathi wena kusho ukuthi imicabango yami, wahleka wadrive imoto wahamba. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.